ubaba wengane yami ke ebengumuntu ophuzayo, ungumuntu ophuzayo. Every time uhlezi exolisa, uyangishaya, uyaxolisa, uyangishaya, uyaxolisa. Wakushaya wakushiya endlini uqulekile wahamba nefoni. Wabaleka. Asiyazi into engibalekisile lapha endlini ungoba bengisaba. Ukuthi mhlambe ungaba ushonile or wenzakaleni. Okade kwakunemali esasibekile for ukuthi ingane mayifika sibe nemali. Only to found that leyo mali ayikho. Mangibuka kuma pictures kusho ukuthi bebeyikhipha nentombi yakhe ngaleyo mali leyo. Ingane na 14 days. Ubaba wayo uyakushaya uyigonile. Waphunyuka ukushaya wena washaya ingane. Washaya ingane. Ngifuna ukuthi uyibone lento engiyibonile mina. Ngicela ingane ayithathe ahambe nayo. Mawukuthi iyashona iyoshonela kubo okusiswati. Uma wathi ingane ufuna ukuyithatha ngathi mina ngizoyithatha kanjani because ingane ngakabi nalothando layo manje. Ekamani lengane igama uZandi isibongo umfeka lolu ke uhlelo lapho sizama khona ukuqinisa amaxhamo obudlelwane phakathi kamama nobaba. Uma ukuthi unenkinga uyondla kodwa unaliqinisa ingane oyondlayo yoma yakho ngempela yini? Uma ukuthi ubaba wengane akondla ufuna ukumfaka enkantolo, uma ukuthi uyondla unaliqiniso noma lengane yakho noma kuyone yakho kodwa uyabona ukuthi khona okushaya amanzi nanoma ngabe yini ehambisana nokungaxhumani okuphilile okuphakathi kwababa kanye nengane. So ke namhlanje sinosisi osivakashele ozosilandisela udaba lwakhe ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe nobaba wengane. Uzositshela ukuthi ingane iphi nokuthi ke abese sitshela ukuthi ufisa ukuthi simsize ngani kwi-podcast njengoba esivakashele. Nawe ke mlalelo ungenza njengoba enzile, usibhalele noma usendele voice note engadlulanga u5 minutes uchaza ukuthi kwenzakalani. Numbers are down below 0719419417 0719419417. Sawubona sisi. Sawubona sisandi. Unjani? Ngiyaphila. Igama ubani? Igama lami nginguNolethu wakwaDana. Nolethu wakwaDana. Sisi wami ubekwa yini namhlanje kwi-podcast? Ngifuna ukuthula udaba lwami between mina nobaba wengane. Kwenzakalani? Unengane nomuntu wesilisa. Ngicela nje indaba yakho uyiqale la nihlangana khona. Nihlangane kanjani? Nahlangana isikhathi esingakanani before kube khona umntana? Ubudlelwane bebunjani? Okay. Sihlangane last year. It was January. Saqhubeka ke sithandana. Ubaba wengane yami ke ebengumuntu ophuzayo, ungumuntu ophuzayo. So mase ephuzile unaleyo kokuthi uyangishaya. So one day eqala ungishaya ngabuza mina ukuthi yini le ngikwenze yona. Wathakazi naye wabaleka waya kusisi wakhe eNewlands. Because mina ngihlala eReserve Health. So mebaleka aphinda axolise. Ngabuza ukuthi okay ngikwenzeni yini le ngikwenze yona. Mhlawumbe ngambuza ngathi mina mhlawumbe kuyi-relationship obukuyo awukazi uhile. Ngoba manje kusho ukuthi mina ngifela isono somuntu odlule kuyena. Wathi naye usobengazi ukuthi kwenzakalani. Okay. Ngamxolela okokuqala. Asaqhubeka sathandana. Waphinda wangishaya futhi ngafonela uma wakhe ngithi it's enough now. Wathi uma wakhe naye ungahlali kwi-relationship ongekho happy kuyo. Ngathi mina okay it's fine. Waphinde wazoxolisa ngathi mina okay ngiyaxolela. Every time uhlezi exolisa uyangishaya uyaxolisa uyangishaya uyaxolisa. Okay. That is last year it was November last year. La wangishaya ngaquleka. Mawuvuka lapho wenzani? Isiphi isinyathelo wasithatha? Ngaquleka futhi angazi ukuthi ngaquleka kwakuyisikhathi sini because ifoni wayihambe nayo. Wakushaya wakushiya endlini uqulekile wahamba nefoni. Wabaleka. So ufonela ilandlord ukuthi okay ngicela ungicheckele uNolo ukuthi use right yini. Yafika ilandlord ngihleli kusofa. Angazi futhi ukuthi bengiquleka isikhathi esingakanani. Athi hayibo kwenzakaleni bese ngiyamchazela. Mase lapho kathi ngicela umnikeze ifoni ngifuna ukukhuluma naye. Athi yazi into engibalekisile lapha endlini ungoba bengisaba. Ukuthi mhlambe ungaba ushonile or wenzakaleni. Ngithi mina every time angabe ungishayile ubalekela kusisi wakho. And abakubuza ukuthi yini ekubalekisayo. Every time wena uzokhava istory sakho ukuthi hayi unole this, nole that, nole this. Okay. Saxolelana futhi nalapho. Okay. On January this year,
ngakhulelwa ingane. Kwangathi ku right izinto zi right. March wangishaya. 3 months kusho ukuthi kwi-trimester. Lapho ngopha isikhathi eside. Sure. Kangithi futhi nesisu siphumile lapho. Ngahamba ngaye esibhedlela but noma ngiqhubeka ngibleeda ngimane ngizokwenza ama check up ukuthi ingane ise right. Angaqhubeka futhi ingane yaba right. Ngahlala ke ngine stress asisizwani ngevela sisahlala together kanti besihlala together. Ngahlala ke ngingumuntu one stress from January until ngabeletha ngo October. So mangibeletha ngo October abe ngumuntu oyongilanda esibhedlela ongathi right. Useyaxolisa futhi. Uhlezi exolisa vele. Nkosi yami. So mina ke ngipage phone yakhe. Ngifuna ukubona ukuthi yini ayenzayo yini. Mangibona okade kwakunemali esasibekile for ukuthi ingane mayifika sibe nemali. Alithi found out leyo mali ayikho. Ngibuze kumina ukuthi iphi imali. Mangibuka kuma pictures kusho ukuthi bebeyikhipha nentombi yakhe ngaleyo mali leyo. Maye. Okay, isixabane kwakusebusuku. It was umhla ka 29. Sekukhona ingane manje. Sekukhona ingane. Ingakanani ingane udete ngo-October yena into yenzeka nini? Kwa October lapho. Okay. Kusho ukuthi unamavikanyana nje. Yayina 14 days ihamba endlini. Oh amalanga okay. Yayina 14 days. Kwangumhla 29 October. Siyaxabana ke kungabo 11 ebusuku. Angishaye ngigodla ingane ashaye ingane. Ingane na 14 days. Ubaba wayo uyakushaya uyigonile. Waphunyuka ukushaya wena washaya ingane. Washaya ingane. So mayeshaya ke lapho ngithi mina yazini cela uhambe nayo angifuna ukuthi ukuyibona nokuthi ishonile because yakhala kanye kwathulela. Yavele yathi nje kwaye kanye kwathulela. Sure. So mangabe wayekushaya ngani? Wayengishaya ngequpha. So yathula ingane yami mayithula ngithi mina ngicela uthatha ingane. Uhambe nayo uye kimi. Athathe. Maskisi sisi. Skisi kusuba right. So ayishaye angishaye ngithi mina thatha ingane uhambe nayo. Angifuna ukuyibona nokuthi ishonile noba ishonile. Aqoqe impahla. Afonela usisi wakhe. Athi usisi wakhe ngimshayile, mina omshayile. Cela zomlando. Sengibuza kusisi wakhe kuseni ukuthi why mangaba ulifa every time enze something. Nina anibuzi lutho kumina ukuthi kwenzakalani. Athi uthi wena omshayile. Ngithi okay mina komshayile. Ingane uyishayelani ke yona. Wayefika nengane ungambuza ukuthi ingane na 14 days uyisaya. Ihlukana kanjani noma waye ebusuku nokwenza noma wengane. So abantu ababekhona omakhelwane baphuma mangithi mina ungibulalela ingane baphuma bazochecka. Then wathi eminyango akekho umuntu ozongena eminyango lapho. Azovula isicapha. So I have to cousin wami afonela uma wavula ngoba sekufika uma endlini. Wabuza uma ukuthi kutheni ngithi angifuni ukuthi uyibone lento engiyibonile mina ngicela ingane ayithatha ahambe nayo. Mawukuthi iyashona iyoshonela kubo okusisi wakhe. Wayithatha ke kanjalo ingane. Kudlula usuku olodwa ngihambe ngoba baba wasexopho ngihambe mina ngithi ngiyocheck ingane asakho ngane engizoyibona mina seyithathile manje ingane waya nayo kubo lapha kuba isibheko ubani ngaphela lo muntu una 14 days akancela ibele wayengalincela ibele because bengingenalo bisi mina okay. So uma wakhe akakaza angifonele abuza ukuthi kwenzekeni usekuvele ugcwele unyena wakhe ukuthi okay kwenzeka ukuthi kwagcwala wafike wathini mawucabanga uke weza ukuthi ufike wathi kwenzakaleni kuma wakiswa akekho umuntu engixhumana naye mina ngize ngambuza mina wathi uthi akafuna ukukhuluma nami ngithi ngasizathu sithini ngathi sengiyile usuku lwesithathu abazange bangivulele egethini
beshaya wena waphunyuka isandla washaya ingane. Ngokuthuka wathi ingane akayithathe wahamba nayo. Mose ufuna ukuyibona manje akasakuvuleni nasegate-ini. Cha. Uthi wenzelani? Angimazi sisandi because ku-WhatsApp wangiblocker. Nakubo abantu bakubo nje bangiblocker. So ngoba ngiyafunda ngathi mina okay uma wakhe wathi ingane ufuna ukuyithatha ngathi mina ngizoyithatha kanjani because ingane ngakabi nalo uthando lwayo kwamanje. I have ukuthi ngiqale ngibe right ngibese ngithatha ingane. Uthukile uhlukumezekile bowuhlukumezeka before kwamvulela icase? Cha ngikaze ngamvulela. Mukele ekhaya nalo udaba. Usisi uthandane nobhuti mebeqeda bathola umntana uabusive ubhuti akazamvulela icase kwenzeka wathi ushayena ngelinye ilanga waphunyuka isandla washaya ingane emveni kwaloko usisi ngokuthuka wathi akathatha ingane ahambe nayo wayecabanga ukuthi ishonile kanti ingane iyaphila manje sefuna ukubona ingane yakhe akasafuni ubaba wengane ukuthi ayibone ingane yakhe Nolu ufisa sikwenzeleni ngoba isahlala kubo kwamanje bengicabanga ukuthi ngicela ungisize usisandi ingane mangifuna ukuyibona ngiyibona anytime. Okay. Nolu limele Too much. Ulimele sana sami ngiyabona indlela ekuthinta ngayo lento kade siloke siyikhuluma le ndaba ngicabanga ukuthi before sifike ekutheni 6 sokukhuluma naye kodwa before sifike ekutheni kule point yokuthi sikuxhumanise ukwazi bakuvulela ungabe uyobona ingane ngicela ukukutholela umuntu ozokusiza ngicela uye kwi-therapist. I will make arrangements for you ukuthi uye kwi-therapist mangabe uzositshela iprogress yakho ukuthi ikhamba kanjani mangabe sekufika kuloyo level ngizocela sifake umthetho ukhona umele ngikhulume naye wathi willing ukukusiza mahala uzokuchushisa ukuthi sizokwenza kanjani ngoba ayikho ingane encane kangaka engahlukaniswa nomzali kodwa nje first things first kufanele sidile nawe kuqala kufanele silapho wena kuqala ukuze ukwazi ukuthi ube right. Mbukele ekhaya sobuya no part 2 usisi Nolu sizozama ukumsiza ngazo zonke indlela sizoqala sikhulume nobaba wengane yakhe simtshele ukuthi ufikile kwi-podcast okulandelayo sizomtholela i-therapy okwesithathu kufanele sifake umthetho kulento ngoba kahle kahle lento ayenzile lo bhuti ummele ngikhulume naye uthe umtshontshile umntana biza ngokuthi kidnapping lento ayenzile ngoba one akavumelananga noma wengane ukuthi ingane ayithathe wayithatha under izimo ezazingekho mnandi usisi wayethukile mayesefuna ukuyibona ingane yakhe unelungelo lokuyibona ingane yakhe so kuthiwa ke ngokwesilungu noma ngokwelaw kuyenzeka umuntu akidnap ingane yakhe ebe eyizala ebe engekho aware ukuthi uyikidnappile so ngibabona bobabili behlukumezekile kodwa ke ngoba I am not a professional therapist usisi ngizomsa kwi-therapist nayo baba wengane sizozama ukumthola siziside lakhe le story kodwa ke stay tuned sizobuya no part 2 sikutshela iprogress ukuthi ikhambe kanjani siyabonga mbukele ekhaya balelisa sisebabukeleni Boso sanje amagama amabili amathathu komunye umuntu osesimene esifana nesakho Okay. Ngizothanda ukuthi umuntu ofuna ukusizwa angaxhumana noSisandi on Facebook on TikTok WhatsApp. Okay. Ofuna ukusizakala. Okay. Siyabonga.